Nginibingelela lonke abathandi be-channel nomsebenzi wendlovukazi Soweto TV. Lapha ngoba sibona ofisha abakhulu lapha akade baziwa ngokuthi abafana bamgqomeni, lapho base-studio bayapheka bazokhipha umsebenzi omusha khona lapha bazokhipha khona uLimit Nala, bese bekhipha futhi i-feature nalensizwa uNjabulo Langa ezalwa iqhawe laphana ubaba uThokozani Langa. So kubukeka ofisha abakhulu bene-plan ehlukile this year. Ngiyazi futhi ukuthi abazokukhipha bakucabange kahle, and ngiyazi ukuthi why beshiye nezinto ey'thize empilweni yabo baqale into entsha efana nje negama leqembu. So i-video yakhona ngizoyihlala khona manje, kodwa bengifuna ukudlulisa ukuthi kuningi esizokulindela, kuningi okuzayo. Abayithokozele Shit.